Hayi bo Kiss Kiss, ubani lo ohamba naye ngoba mina ngimazi. Unjini lo usanda kufika la endaweni? Njini, mina igama lami nguMapinelo. Ngiyajabula ukwazi Mapinelo. Nami ngiyajabula ukukwazi. Yabona la masho makubanda. Ngisho kuthiwa usingile kanjani, kodwa ulala unayo intombi. Hawu ngempela Mapinelo. Njini, ungamlaleli lo. Unamanga. Okay Kiss Kiss ngiyakuzwa. Uzongiphikisa futhi lento engizoyisho manje. Vele ngizokuphikisa uma ukhuluma amanga. Izolo ekuseni ngibone abantu bayozalwa be-act. Bangibiza nami bathi angizo-act. Namanga wena. Uzuyimisele uma usukhuluma amanga. Uzongiphikisa futhi. Uthi ngibona inkunzi ehlathini ephethe iphepha. Ngiyakuphikisa mina ayikho leyo nto. Uma ucabanga nje inkunzi beyenzani ehlathini? Ngosho bayothulula kugeja. Wazi ngani ukuthi uma uthulula? Mukhonani? Cha bengekho. Cela ungayikhuluma into ongayazi ngoba uma ungekho. Uqinisile unjini. Inkunzi beyishilo ukuthi ngeke kwazi uku-act isikhathi eside ngoba ukhishwe isisu. Yabona Kiss Kiss ukuthi bengiqinisile. Kiss Kiss wafika wedwa la uphi unjini? Angimazi ukuthi ukephi. Uyile kodwa kubi noma ufele weza la? Ngile kubo wathi umakhe akekho. Eish, engabukephi lo mfana. Nami angimazi lo mfana ukuthi ukephi ngoba uyafika la kaMasha. Kodwa lento bengifuna ukuyishe khona naye. Ish. Angithi ubaba umfundisi uLinda ngeculo. Ya, uLinda ngeculo. Manje inkulumo yakhe iyaphi? Lento afuna usitshela yona itshele mina. Okay, uyazi ukuthi connection isebenza yonke indawo. Ya ngiyazi. KaSports usungenawo umuntu uma ufuna ukuthenga khona. Uma ungazani namuntu, khohlwa ngeke uthenge. Mapinelo namhlanje ngeke kuphikise. Into engizoyenza nje ngizovele ngihambe. Kiss Kiss. Yabo lo shuni ongenzi lutho emakhaya uyabheda. Manje isipuni samabhodi ucabanga usenzeni emakhaya? Mina ngicabanga ukuthi siyenze umsebenzi asekhaya. Njengayiphi imisebenzi yasekhaya? Njengokwasha izitsha namabhodo nokushanela igceke. Okunye ngingakwenza, kodwa ukwasha izitsha namabhodo ngithi cha. Ngobani Kiss Kiss? Ngoba ekhaya khona amantombazane. Kiss Kiss. Ukwasha izitsha namabhodo kwanomba akukhethile. Iwa vele khuluma njengogogo wami. Kiss Kiss. Ya sipuni samabhodo. Ugogo ukhuluma njengami noma uyangijwayela. Sho ukhuluma njengawe. Musuke ungijwayela kabi yazi ngiyakhuza. Ngempela ukhuluma njengawe. Uzethi sonke sinezandla. Hayi bo Nkulunkulu. Hayi bo Nkulunkulu. Nakho ngizoshaya umuntu. Wena ungizwa kahle ngiyabona. Vele ngikuzwa kahle. Cela uyiqondise inkulumo yami ungaze ungishaya. Qondisa bathi kushaya ngempela. Le nto kade uyisho nogogo wami uyayisho. Hawu sonke lesikhathi uma ungasho ngani. Sengiyakuzwa-ke manje. Mapinela mfethu, sacela usizo lwakho. Funa kusize ngani Poloko? Angazi noma unayo yini le ngoma ethi wena ufonela amangola kuphela. Le ngoma okhuluma ngayo ukhona yini Noli M kuyona? Ya ukhona ucula nomqhele. Hayi nginayo leyo ngoma. Iphume ngomhla 9 August. Hey mnandi la ngoma. Usacela nami ungisendele ngibe nayo efonini yami. Manje awusho unamalini nje ofuna leyo ngoma? Nginamalini? Ya unamalini phela ayikho into yamahhala emhlabeni. Hayi mina ngibroke. Anginamali. Ngoba unamali. Ufike mase unemali angimile. Ayasikho isidingo salokho. Ngizokubuza umbuzo owodwa, vele nami ngifuna ingoma eyodwa. Okay buza. Kodwa ngicela ungangibuzi into enzima. Ayawukho nzima lo mbuzo, ulula kakhulu. Manje awusho wena uyizwephi le ngoma oyifunayo? Ngizwe emsakazweni kuKhosi FM. Okay, sungabuzayo manje. Umbuzo wami uthi nginey'nyoni eziwu-3 ngishaya eyodwa kusala ngaki? Ayilula ngempela umbuzo wakho. Uphendule phela ngobulula. Kusala 2. Ayikho lento eshoyo. Ubeza u-2 ziyabaleka. Indaba nje mfethu. Izankolo Uthini? ukuthi abazali bami bayenza lento. Benzani? Wena Poloko mfethu, sacungisela uKiss Kiss noMapinelo. Okay, ngizokutholela bona. Awusho mfoloko ubekwa yini la? Kanti umuntu uhamba ngani Mapinela? Uhamba ngeenyawo. Hhayi umuntu ahambi ngeenyawo. Hamba ngobhaqa noma ngezicathulo. Oh, njengoba ufaka ubhaqa bami sewapholoni ubekwa yibona la. Eh, ngibekwa yibona la. Nomfologo asabuyi naye. Athi ngihambe ngizoze ngibanjwe inkunzi. Kodwa obhaqa bebengeke bekususe la usuka khona wena uzeleni la? Yazi njengoba ngila ngithunywe kwena. Thunywe ba? Ngithunywe unjini. Uphi lo muntu othe yangibiza uphi? Belapha ehleli la manje. Yazi ukuthini wena? Usala. Yona Mapinelo, usunengane manje wena? Cha sis Anele anginayo ingane, indaba ungibuza lokho. Pho kwenziwa yini ukuthi umphakamise isandla? Hamfolo kusuvade wahamba yongiceba. Eh Mapinelo cebile, ufuna ngenze njani? Hamfolo angikushayanga nje mfethu. Awumshayanga vele ngoba uvikile. Ukuba ngifikanga sabe ungishayile angithi? Iplazi bengikuhalela mfana. Umhalela uyadliwa yini indaba ungithola kabi kunale yakho le. Cha wena ngani wena ungithola kabi. Yohaniki, don't keep us waiting.